ngeke. Ngaphezu ba. Relax asimngeke kancane. Shosho ntwana ezalo kucela uzelana mfethu awukazi. Ngicela isikhathi mfethu. Awu-1 mfethu. 1 ngempela mfethu ngicela ukuyibonela umncane mfethu akucela. Awungisho. Mfethu ngathi kucela mfethu awumsetheke zalo. Hayi wendoda. Indoda inobholoza. Angakoloza. Mshaye zalo mshaye. Ecala ikoloza uzolimala mfanami. Nayo phone. Hamba la. Kaphe. Stay. Awe ntona yami. Phethe kanjani indawo yangala? Ayingiphethe. Ngahlile emotini, ngafika ngibanje inkunzi. Ubala subamba inkunzi endaweni engasekhaya uba loyo. Ngiba. Ngabakhomba masise ubabona. Ngabakhomba. Bangawuphi? Manje bethu ukuqiniseka ngentodo isho. Yabo ngiqinisile. Bashaya bonke abantu ababamba inkunzi. Bazobona. Bazozwa ngami. Bashaya bonke abantu ukuthi bekubamba inkunzi. Nangethule. Uye lo inkunzi yawo yena. Ekusoka nemfana namanhlonhlo imali lapho. Hayi. Sini baba? Umfana namanhlonhlo, umfana ngasekhaya. Ozithatha sani. Awubona mfana wena. Yebo. Usaba wena. Yebo. Yebo. Thatha kwale phone uzogcwala. Awole ntona sihamba kanjani? Ezalo grande wazangididisa mfethu. Sini bhezinile yaphela siyamfethu. Tshena baba. Kade sengiyosebenza enyeke futhi manje. Oh singivalela phandle zalo. Hayi wena ethi chazela sikwenzaleni. Yachaza okay sho. Ekhumbuka le nto nesayibamba inkonzi lapha. Kade kufika ubhuti wayo bazomhlanganyela. Afike ngabashaya laba bantu. Bebaleka le ntwana leya. Ehlobo. Ubhuti lo kakuthiwa akasamuntu la. Awuthatha igwala leyanto leya. Tamatisi. Igwala leyanto. Relax asazokhuluma nalabo loba. Yeah, samine sibathole labantu. Ngoba ngiyazi ukuthi umuntu le ngiyaza give up. So, kumele sihlezi siveje. Relax manje mfethu mina phela ngidalele yodwa phela sisini manje. Khulileka mfethu. Vele sazizwa uyithengisa lamaphilasi lawa. Simasha nawe. Kusasa nje ekseni nje siyavuka siyahamba. Alright, sengizobona ngawe. Khulileka mfethu. Ngizofika kuwena ngosasa. Sharp. Correct much. Sure. Subscribe isirinzi ethentsha igama lami ngumthethwa ngihlala irole kuba isigebengu. Salmonani bafethu igama lami ngusibongo wakho ngabe ngidlala ukuba indima yokuba isigebengu. Salmonani bafethu igama lami olwethi sibongo umthetho bengidlala indima yomfana othembele kubhuti wakhe kanti ubhuti yakhe uyigwala. Salmonani bafethu igama lami Sambulu Mkhize ngidlala indima yokuba ubhuti oyigwala kodwa bathembele kuyena. Sicela nisubscribe bafethu kwipage lethu My Brother is a Coward. Thank you.